Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngingu Spooky N. Namhlanje sizokwenza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthi amahlokohloko. Sizovula ekhasini lekhulu namashumi amabili nane lokhu esingathi ngesingisi phecelezi wu-page 124. Ifundeka ngalolu hlobo. Unozidumo. Isihloko sayo-ke le nkondlo. Ibinza lokuqala lifundeka ngalolu hlobo. Ngikubonile mntanomuntu uyiphaka. Ngikubonile nkosazana uyididiyela. Ngikuzwile mntanomfazi uyiyalela. Ngikuzwile ngane yabantu uyikhakhabeza. Ibinza lesibili. Uyiphake angakholwa nkosazana, uyisuse kwelakini koMelika, wayisingisa kwelenkolo koSadamu. Uyiphake yadla amadoda mame, uyiphake kwasuka izidumo nozidumo. Ibinza noma isitanza sesithathu uyiphathise omkhulu myalezo kashongo njalo kaBush uyididiyele intokazi yase-Afrika wayijuba mame omnyama kwaqapazela izisu emadodeni Uyididiyele kwaphela izinseka zobumame obumumatha izinyanga abantwana babantu abazocoboshiswa. Ibinza lesine noma istanza sesine. Uyiphakile Nozidumo wakithi, wanamathela kwabakhulu bakho, wayikhomba engahlehliyo, wayisingisa kuNtshebende. Iphume ekaMabuyaze eyakho, wayisingisa koSaddam ngolaka nesankahlu seluxu. Lokwahluleka kuNtshebende wayikhomba ngolaka oluphindiwe yadla mfazi yadla ndoda kuSadamu. Ibinza lesihlanu okuyibinza lokugcina. Izidumo ezingaka uzisusa ngaliphi? Ulaka olungaka uluthathaphi? Isibindi esingaka wasifuziswaphi? Izindimbane ezilele kobandayo? Ngelakho izwi nozidumo elinonya. Ngabe wunya lobugqila boyihlomkhulu? Ngabe usebenzela uSathane ozimpondompondo? Babenzeni uma bezicijela imikhonto yabo kakade iquzelwa ubisi lwayo? Qalaphi? Ngaphambi kokuthi siqalise, masingakhohlwa ukuthi lapha sinabafundi siphinde sibe nothisha kule shanele. Nanoma kunjalo, kufanele sonke sazi ikhono lokuhluza inkondlo. Ngicela singadideki. Ngicela ukuthi ngicacise okulandelayo. Uma ufunda inkondlo noma iyiphi inkondlo, inkondlo emiselwe, inkondlo engamiselwe, is it the prescribed poem or not? Uthisha nomfundi kufanele akhumbule ukuthi uthini umgomo wokufundiswa noma wokufunda inoveli. Oh bakithi ngixoleleni wokufunda inkondlo. Siqalisa ngokuthi sibheke umqondo osobala. Ngani ngoba yonke inkondlo inomqondo osobala. Bese siyayibheka lenkondlo ukuthi inomqondo ocashile noma ayinawo. Isakhiwo sangaphandle nesangaphakathi sigcina ngaso. Kodwa-ke ngoba uma ngingaqalisa ngithi mina ngifundisa ikhono lokuhluza inkondlo angizuqeda ngakho-ke ngizokunikeza umyalelo i'm going to give you an instruction Hamba uye kule channel ku YouTube ethi The Curriculum Breakdown bese ubuka ivideo ethi ukuhluza izinkondlo. Uma ungenzi kanjalo kusho ukuthi awulifuni ikhono futhi awuyikulithola ngisho sesikhala. Ngiyema lapho. Ake siyihluzeke inkondlo. Isihloko sayo sithi uNozidumo. Le nkondlo iyisathaya. Sisho ngani? Sisho ngoba siqalisa ngokubheka umqondo osobala. Uma sesiyibheka-ke le nkondlo siyabona ukuthi kusukela esihlokweni sayo le nkondlo incike ekutheni iyisathaya. Ake siboneke ukuthi sichaza ukuthini. Eh ake ngiyibeke ngalolu hlobo. Chaza ukuthi imbongi igxeka umuntu wesifazane yase imetha igama ukuthi unguNozidumo. Kuchaza ini kanti ukuba nguNozidumo? Kuchaza ukuthi uhlala ulandelwa yizinkulumo nemisindo ngezikhathi zonke. Kuba sithe uma siyifunda le nkondlo sangabheka umqondo osobala, sangalandela imigomo yokuhluza inkondlo, besizothi isihloko sichaza ukuthi lona okukhulunywa ngaye ungumama wodumo ngoba uno uchaza ukuthi ungumama noma uchaza ukuthi lowo okukhulunywa ngaye wumama kufana nokuthi nje uma uthi unokwazi uchaza ukuthi lo muntu okhuluma ngaye ungumama wolwazi Umugqa wokuqala, Ngikubonile mntanomuntu uyiphaka. Leli gama elithi uyiphaka lichaza ukukhipha impi ngamabutho, okusho ukuthi uNozidumo ubekhipha amabutho kancane kancane ewaphaka. Eh umugqa wesibili uthi Ngikubonile nkosazana uyididiyela. Igama elithi nkosazana lingasho intombazane engaganile noma lisho ingane yentombazana eyizibulo. Igama elithi uyididiyela lichaza ukuhlanganisa, ukuxubanisa, ukudibanisa, okusho ukuthi ngenkathi uNozidumo ephaka amabutho ubewahlanganisa mhlawumbe athathe lela laziyo ibutho ukuthi leli-ke manje ibutho li-strong alihlanganise nelinye kodwa-ke ubehlanganisa ehlanganisa amabutho umugqa wesibili ngikuzwile mntanomfazi uyiyalela igama elithi ukuyalela lisho ukutshela umuntu ukuba enze okuthile ngesingisi singathi phecelezi to give an instruction. Umugqa wokugcina wesine kuleli binza uthi ngikuzwile ngane yabantu uyikhakhabeza. Hayi cha bakithi ngicabanga ukuthi singagcina lapho. Ah mhlawumbe ake silibheke legama elithi ukuyikhakhabeza. Hayi cha silibhekile kusichazamazwi alikho khona igama elithi ukukhakhabisa ngakho ke sizoyishiya kanje ngoba sazi ukuthi kwenzekeni inza lesibili umugqa wesihlanu uyiphake angakholwa nkosazana Leli gama elithi angakholwa lichaza ukuthi akubanga lula ukwamukela ngoba leli gama elithi kholwa libe noma kulona kusetshenziswe isakhi sokulandula unga. Ake sibheke umugqa olandelayo uyisuse kwelaki KoMelika. Imbongi uma ithi koMelika ichaza ukuthi uNozidumo ngowaseMelika. Yase isebenzisa elinye igama yathi kwelakini ukuveza ukuthi uvela ezweni Kusho ukuthi lempi uyiphake khona lempi noma lamabutho uwasuse eMelika. Umugqa olandelayo uthi ufundeka ngalolu hlobo wayisingisa kwelenkolo koSadamu. Igama elithi wayisingisa lichaza ukuthi wayibhekisa Kwelenkolo ichaza ukuthi ezweni lenkolo siyalazi lonke igama elithi inkolo ukuthi lichazani. Lichaza imfundiso yokwamukela njengeqiniso into ongenabufakazi nayo. Kusho ukuthi yahloma yahlasela yaqonda ezweni likaSadamu elibizwa ngokuthi yi-Iraki. Umugqa olandelayo uyiphake yadla amadoda mame. Imbongi ichaza ukuthi abantu abavame ukuba ngamasotsha abantu besilisa yingakho isebenzise lesasimo sokukhuluma esithi ukudla amadoda okuchaza ukuthi wabehlula bonke labo obukade ulwa nabo. Umugqa olandelayo uyiphake kwasuka izidumo nozidumo. Igama elithi izidumo lichaza uthuthuva, lichaza isibhelu, lichaza uchuku, lichaza umsindo, lichaza isililo. Sesiyalazi-ke igama lakhe ukuthi lo muntu wesifazane unguNozidumo. Futhi siyazi ukuthi uma unguNozidumo kuchaza ukuthi ulandelwa yizinkulumo. Siyanxusa, masiyisebenziseni sonke le nkondlo. Siyisebenzise njengenkondlo engamiselwe kwa-home, kwa-file siyisebenzise njengenkondlo emiselwe. Siyabonga.